Nina besilo ngibingelele enhlana nasezantsi obingelelayo umfana wenu uDumakude sengiphinde ngabuya futhi nakulonyaka nomsebenzi omusha osihloko sithi isala kutshelwa. Ngiyacela kakhulu ke balandeli bomculo ukuthi ningeseke kulomsebenzi njengoba sazi ukuthi ke umculo manje udlala ezindaweni ezifanele oku online. Ngiyacela ukuthi ningisupporte kakhulu lapho njengoba ngikhona nasezinkundleni zokuxhumana uko Facebook nako TikTok. Ngiyacela kakhulu ukuthi ke niseshe uDumakude odumo kulezo inkundla engiyibalayo, ningeseke kakhulu lo msebenzi ozophuma ngoba kusetshenziwe impela kakhulu. Umsebenzi ozophuma uphuma ngaphansi kwesabelo media. Ngiyabonga kakhulu balandeli bomculo. Kuthe hlikilili endlini yentombi, kuthe hlikilili endlini yentombazana. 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 Yeah,
engabe ngiyabengcela umakhelwane igazi lami liyashisa uhlanga liyajikisa ngifuna ifi igazi lami liyashisa uhlanga liyajikisa ngifuna